lamabhasi lawa MK silibangise eGoli njengamanje siseMontrose. Lamabhasi asihamba ngawo mancane kakhulu abantu abaningi basalile. So amabhasi esiwaphethe mancane kakhulu but MK izothela isibhaxu MK. Baningi abantu abasalile lamabhasi lawo mancane kakhulu lawo. Mancane kakhulu lamabhasi lawo abantu baningi basalile. MK ayiphelele. MK ayiphelele mancane lamabhasi lawo. Mancane. Mancane lamabhasi lawo mancane kakhulu. MK ayiphelele. Asiphelele. Mancane kakhulu amabhasi. Mancane lamabhasi lawo MK ayiphelele. Mancane lamabhasi lawo. Mancane lamabhasi. MK ayiphelele. MK ayiphelele la. MK ayiphelele siyashota. Ayiphelele MK la, ayiphelele. Asiphelele. Siyashota. Yashoti MK yashota. Asiphelele. Asiphelele siyashonda. Sisemontrose. Asikafika. Sisemontrose. Ithekulodo leli. Ithekulodo.